9 on Mondays at 7. Talk to Ole. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Asha madama namanzi safika leso sikhathi. It's the start of the long Easter weekend. Alex Mtiane welcoming you namhlanje. I'm sure sewujwayele ukuthi makusuke kuzoba khona i-weekend end indaba izokuba khona on air because labafana amahluphist enza lokho abadume ngakho kwi-block party ade ke bekutshela ukuthi come 7 o'clock ishow izoba khona. Iyaqhubeka ke isex indaba whether sikwezomdavazo i-long weekend nani you need to get information about how to spice things up kwezomdavazo. I'm joined by Dr. Nkosinathi Shabalala uhlale enathi njalo Mshengo. It's good to have you again. Siqale weekend end. Kunjani Alex? Ngiyaphila kunjani? Ngikhona bhuti ngibingelele nefamily babikaka FM. All right, namhlanje sikhuluma ngeingozi zephaseka but not ingozi as in road accidents. Sikhuluma about izinto nje ezincane kuma behavior abantu ezingenza ukuthi igcine kwamdavazo lowo ungasekho. We understand ukuthi around this time umuntu uvakashelwe, omunye uvakashe kumuntu wakhe, omunye bahambile basemakhaya, abanye ithuba lokuthi bathi go out as couples or abanye bavakashelana for the first time. Khona izinto ezincane dokotela ezinganakwa ezingabulala yonke into. Angiqala nje ngayo njengale yesikhwele. Awuhlali nomuntu wakho ku long term or long distance relationship and then long distance relationships and bese yafika umuntu eduzane only to find ukuthi siyaqala ke indaba yephone and all of that. Uku-advise nje from this ezinye lezinto zingagwemeka kanjani? No Alex, ibalekile impela indaba yokuthi sikhulume indaba yamaholiday. Yeah. You know, amaholiday aletha quite a lot of, issues, not necessarily problems, but quite a lot of issues. Yeah. And kuya ngokuthi sibo kanjani ngempela leyo nto. Now of course, indaba yesikhwele issue enkulu futhi within a relationship ngoba ihambe ivimbe even ukukhula kwayo i-relationship. So if kuwuthi nabantu nikwi long distance relationship and seniyahlangana ngawa amaholiday, Yeah. akube khona understanding ukuthi lo muntu akekho phambi kwakho insuku zonke, lo muntu akahlali emehlweni akho ngaso sonke isikhathi. So of course kuba khona umncuphe bokuthi kuba khona izinto ezenzakalayo outside of a relationship. Yeah. Into engangayifuni ka Alex abantu bayisho ukuthi ifone yendoda ayithintwa. No, ifone yendoda iyahlonishwa. Just like ifone yomuntu wesifazane iyahlonishwa. Umuntu une privacy yakhe. Uma umuntu efuna ukuthi abe dedicated to you and akukhombisa ukuthi uyinikele kuwena, munikeze that opportunity, munikeze that chance. That is the only way you're going to know ukuthi umuntu uyisima kanjani. Also an opportunity ukuthi if uthi phone kabana ithintwa be transparent. Awuhlali nalomuntu, this is the opportunity yakho phone calls azokwenzeka ngendlela engasedale uthuthuva. So it's an opportunity yokuyiprove ukuthi uthembeke kangakanani. But noma ngaba yiyona Alex opportunity. Remember ukuthi senza imisebenzi engafani, we living impilo ezingafani. So kumele accommodateane within the space of a relationship. Ukuthembana kuya ngezenzo. Akuyi ngokuthi yini wena oyibambayo yini oyibonayo because sometimes you can misinterpret izinto. Uthi uyabona lapha efonini kuthiwa kukhulunywa ngalento wena ocabanga ngayo. Yeah. Kuvuke udweshu intende and i-relationship igcina ngasimama because of that. So we need to be cognizant ukuthi sibe naleyo psychological affiliation towards abantu ukuthi umuntu uyi-individual and angeke uzumcontrol nanoma yinini. Yena kumele akukhombise ngezenzo zakhe ukuthi towards you uthembakele kangakanani. And it won't only take episode layer to eyodwa to change that kancane but ke siyayikhuluma leyo ndaba. And then doc nature inesikhathi sayo sokwenza izinto. You were looking forward to umuntu wakho only to find ukuthi report libomvu mawusufikile. What else can you do ukuthi be intimate nomuntu ngale kwe penetration because usesikhathini ke now now. Ngiyabona Alex uthi uthinta igama eli very specific, intimacy. You have to learn how to be intimate within the space of a relationship. And intimacy is inclusive and exclusive of a sexual intercourse. So just because we robot usesikhathini, it doesn't mean ukuthi manje anisezukwazi ukuthi ni thobelane, anisezukwazi ukuthi nijabulisane, anisezukwazi ukukhombisana uthando. Just because we robot. So there are so many things you can do. I mean, if foreplay ayigxilile really with penetration, if foreplay igxile kakhulukazi ekuthenini into ekuthiwa i-body mapping,
si understand ngandlela yipi so that we can understand ama erogenous zones. So of course ningadlala ningenza even ukuthintana uqabulana eindaweni emabeleni kwehliwe kiwe enkabeni. Of course angekwazi ukuthinta lapha ezantsi, but zikhona ezinye izinto ongazenza Alex ukuthi uyigcine lento intimacy within a relationship ukuthi iqhubeke isimama without ukuba affected by ama menstrual periods for instance. Sure. You just joined us now. We have this special one because indaba ayikho on air. This podcast isiyenzele wena izoba khona also audio version yakhona uzoyithola and mhlambe uyibuka nje sekuyi Saturday sekuyi Sunday sekuyi Monday. Still relevant issues about how to treat ezomdavazo zakho ngalesi sikhathi sama holiday. Udokotela ke esho ekutheni it can't be ukuthi ngenxa ye nature yokuthi umuntu sesikhathini sekuzoma isimo somdavazo. I'd like to hear ama comments akho unayo ni experience ukuthi kwakwenzeka lezi zinto esikhuluma ngazo. Ungabhala lapha ama comments and uphinde uphendule as well. Izoba khona kwiGagasi FM app even on the socials as well. Then ke dokotela bese kuzoba khona ke ukuthi nivakashe nomuntu wakho ekhaya kune family eningi, there's friends, there's relatives as well. Watholakala uPotshe ukuthi kodwa phela umuntu wakho ungasala sumziba u3 days wonke ningekho ndawonye ukuthi ningakhohlwana simply because nikwi space secompany yabanye abantu. Oh, I love nature Alex. Into natural ngiyayithanda. Of course uPotshe uyatholakala. But now it depends ukuthi inhlonipho ikhona yini kulo Potsho. Ngoba remember if kukhona a family gathering, kukhona abantu abadala lapho. So akushiwo ukuthi ku wrong ukuthi mhlambe ntshontshane. Ikakhulukazi ukuthi niyathandana, nikubudlelwane obaziwayo ekhaya. Sekuyaziwa nje ekhaya ukuthi hayi umuntu wakho lona nawe futhi ubelong again. So kukhona impela umntshontsha. And abantu abaningi engangiba advise within ama family situations. Ake bazame ukuthi bathole ikamero eli-dedicated to bona. Lokho kwenza ukuthi isimo sasekhaya kubonakala ukuthi kuyahlonishwana. Okay. So izinto bengazenzele obala. Okay. Bazenzele ekufihlekeni. I mean nasemva kwendlu Alex uyantshontshe ku1. Okay. I mean esigangeni uyantshontshe ku1. If isemakhaya kuyilowa rondo ongaphethiseli kuona. But ke dokotela ke bese kuzoba khona ke leyo ukuthi ke usibani bani ufike nalomuntu wakhe ke siyazi ke inkosi yami ukuthi ebusuku ke useyohayiza kanswininize. Is there a way yokuthi ama feelings akho ngawa control being excited but ube mindful yokuthi ke you can do that manhlala la nhlala khona but kunabanye abantu abaseduzane abangase beyizwe le ukujabulisana kwenu? Of course Alex ikhona impela indlela. Yikho ukuthi kuya nangokufundiseka kwabantu, kuya nangenkuliso yabantu. Inhlonipho ibaleka kakhulu. If wena uzovele umemeze nje esikhaleni, umemeze kanga ukuthi mhlambe abantu bonke ekhaya sebeyezwa, akusesiyinhlonipho leyo. And asikubuke futhi nanokuthi bakhona Alex abantu abafuna ukusave imshado yabo, abafuna ukusave ama relationships abo ngokufake. Now consideration, that's where it comes in. You have to consider other people. Awukwazi ungabacabangela abanye abantu. Otherwise empilweni angeke really uze uye anywhere. Ngoba inhlonipho it's vice versa. If we khombisa inhlonipho nabantu nabo bazokuhlonipha. Okay. As you pack kuyiwe bomnandini niyazikhipha or uyagoduka or uvakashela umuntu wakho, so ukufika kuka prep kusho ukuthini? Kusho ukuthi ama condom akuseyona I must have that umuntu kufanele ahlale eyiphekile. How do you mix the two? No Alex, ama condom asabaleke kakhulu even kunaqala. Ngoba sesiyenzile awareness, sesiyazi ukuthi kahle kahle avikela kanjani ama condom. PrEP only focuses on HIV. HIV, yes, it is a sexually transmitted infection, but when it comes to PrEP, ama ARVs now, they are targeting basically to prevent the transmission of HIV. Whereas a condom yona inakekela konke okunye. There are so many other STIs and kumele siwavikele. And of course, ama unwanted pregnancies now futhi ayavikeleka with a condom. Kanti uPrEP awukuvikeli kuko konke. Ukuvikela nje only on HIV. So ngiyabaqhuqumezela impela abantu ukuthi yize noma bewuthatha uPrEP ne condom kusamele ibe feature within umdavazo if kuuthi uyala ongazikhona Alex and la ungathembi khona. Before we wrap up ke doc, singa pretending ngazi ukuthi asazi. Abantu bajabula ngalesi sikhathi, abanye bazobe nabantu babo, but there are people okuzothi maqala lama Easter bazobe sebhlungwini bokuthi bathandana nabantu babantu and akakwazi ukuthi access make wavala iphone usemseni wakhe without getting into whether kufanele noma akufanele. Uyiphulisa kanjani inhliziyo yakho ke wena out of ukuzithanda knowing ukuthi nomuntu ongekho emthethweni onaye eceleni or uthandana nomuntu ongeyona wakho but ngalesi sikhathi uyamkhumbula and ngama weekend mhlambe uhlala umthola kalula, so kulama Easter lawa uyimanage kanjani leyo nto?
Now Alex lapho kumele understand ukuthi kukhona isikhwele esihle nesikhwele sibi. Yes, sikhona isikhwele sokuthi umuntu uyamthanda ubuyi relationship naye awufuni ngaye. So that is fine, that is okay. That applies to basically everyone. But bese kuba khona lesikhwele sibi, you know, jealousy excessive, le unwarranted. But abantu abaningi engiyake ngibabone abakuyisimo esikanjalo Alex, ngiyaba advise ukuthi in everything you do, you need to take self accountability. You know yourself ukuthi ulana and awubelongi khona fully and lo muntu onaye akabelongi kuwena fully. So of course you need to allow space lapho sokuthi uma sekumele abuyele ekhaya ungabi wena inkinga ngoba uba umbhidlizi mawuba inkinga. Khona abantu ababizwa ngama home wreckers. And it's merely because abantu aba understand ukuthi if you faka in such a situation, you need to fully understand and engage your psychology and engage yourself ukuthi I'm taking full accountability here. Ngiyazi ukuthi kuzoba khona ithuba la ungezukuba khona elami lelo thuba kodwa kuzoba khona omunye umuntu. So lokho kumele ukunderstand. All right. We understand sikhuluma indaba yomdavazo nangodokotela khuluma indaba ye-accountability and all of that. We cannot leave ngaphandle labo shame abangekho othandweni kumanje kumuncu and they see you ngena ku timeline yakhe ubona abantu abaziyo bekhombisa ukujabula nangalesi sikhathi ikhona indlela yokuthi ungaba happy ungasala usuba morosed. Hey Alex, yabo if kuukuthi you don't have access to abantu besifazane if umuntu wesilisa or noma ngathiwa ubani, but sengikhuluma nje in terms of the socializing aspect of things. Ngoba iqala lapha indaba iqala ekuthenini uyakwazi ukuhlangana nabanye abantu bese ke uyakwazi ukuthola ithuba lokuthi nawe ubeke you know amazwi ubeke nawe lokhu okuzwayo okubonayo okufilayo. So if ingekho leyo nto kuba iproblem. So lapho ngiyangi-advise ukuthi ikhona into ekuthiwa masturbation. Ikhona impela ukuyidlalisa ukuyijabulisa impela ungakwenza lokho. Abanye ke of course bane access to ukuthenga. You don't need a relationship to have sex. So akhona ama sex workers amanye approved amanye awekho approved. So une option une choice. And of course ke kubantu besifazana abaningi bayawathanda ama sex toys. Ukuthi if I'm deprived sexually and I don't have access to a partner, so I'll utilize ama toys. So naloko futhi is an option. Or of course abstinence. All right, that was our topic for last week. Sabonga kakhulu ke dokotela. Remember ke ukuthi ama Easter 4 days ofikayo uphinde udlule ungenzi into ozosola ngayo impilo yakho yonke. Bekezela wenze the right thing. This brings us to the end of this special Easter's edition of Ezomdavazo iSex Indaba. We are on air Thursdays from 7 to 8, but le show ke ungayithola kwi podcast yeGagasi ne app ikhona video as well. Thank you so much Mshengu. Ngiyabonga Alex, ngibonga nomndeni wami iGagasi FM. All right, that's it. Thank you very much. Dokotela ama numbers akho ke utholakala kanjani? Ngiyatholakala Alex enambeni yocingo ethi 063 847 0511. Ngizoyiphinda 063 847 0511. Eyase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226. Ungashake ucingo wenza appointment uzozongibona ema-office ami ango-9 Dorothy Nyembe in Durban Central. Ngiyatholakala na Facebook na TikTok as uDr Shabalala. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu ke kuDr Shabalala. Qhubeka ulalele iGagasi ube even na kuma socials. We have a page ku TikTok Indaba with Alex and no Facebook as well. We bone njani line up entsha yeGagasi. All right, during this period I hope you're getting enjoying being served ngale content entsha nabanye abantu abasha and also being given what you are familiar with. Indaba sale kahle.